Africa, my continent. Africa, my home. Africa, the land of our ancestors. Africa, the land of my birth. Sise Africa is South Africa lesikwaZulu. I-district yiLembe, umasipala iNdwedwe, isigodi kwaNodwengu. Ila sikhona. Uwa 10. La sikhona. Udaba esihamba ngalo. Sama ngodaba olubuhlungu. Udaba olungabambeki. Umndeni wala ekhaya kwaMakhanya. La sikhona. Mama. Tshela umuntu wase-Africa. Tshela umuntu wase-South Africa wakwaZulu ukuthi ulahlekelwe ingane. Ilahleke nini? Ilahleke kanjani? Ulahlekelwe insizwa. Singasho ukuthi ingane, umuntu uzocanda ingane. Ingane phela kumama. Kodwa nje insizwa nje. Ilahleka nini ingane? Shuthi besihambe ngomsombuluko. Yebo. Saphuma la, sahamba salapha eklinikhi eNdwedwe. Masifika eklinikhi eNdwedwe, sambhalisa. Wasebethi kufanele sidlule siye eStenga. Yes. Sasiyalinda sindele ukuya eStenga. Wasehamba kufika i-ambulance. Yasithatha i-ambulance. Siyasihambisa nje siseStenga. Uma sifika lapha eStenga, basethi hawu isifikile eStenga. Basebethi sehla. Shothi lo baba lo owayeshayela i-ambulance. Asingenise lapha la khona odokotela no sister. Yes. Ngoba ngithi uyazi ukuthi mangabe nifike esibhedlela nifike niqale lapha e-OPD. Yes. Endaweni amawinjana. Yes. Kodwa nasiqalisanga lapho, wasiqalisa lapha kodokotela no sister. Shuthi bese bebuza ukuthi lo mfana lo uphethwe yini bese ngiyasho ke mina ukuthi wafaka into la emnweni. Yes. Ngingaboni mina ngoba phela umuntu uyambuka amayedlula kodwa ngeke ubusunaka ukuthi hawu umuntu wakho unjani. Ngangayibona lento. Shuthi uhamba ngaze ngayibona ke lento ukuthi uvukele umunwe. Yes. Oh right, kushuthi khona into ayifakayo ngelinye ilanga. Manje lesimenza nje. Futhi sesikhuluma ke noluya ukuthi hayi shuthi kufanele aye esibhedlela noma iseqala eclinic eqala. Bona bazokusho ukuthi bazobuya kwazokwenza kanjani. Bese besilapha esibhedlela ke uyabona ke uzoqale uzosala yena alale la esibhedlela. Yes. Wena mama uzogoduka uye ekhaya. Shuthi ngesikhathi ngimhambisa ke mina ngimisa lapho esibhedlela. Kwavuka kwanophawana engaluzwa kahle emzimbeni wami. Yeah. Umzimba wami ngangawuzwa kahle nje. Njengoba nje uyuvuka ekseni uza ukuthi hayi inyawo ziyavuma. Kuma ngihamba kuyavuma. Yes. Kaluzwa lo phawu ngase ngiyambekela lo mfana lo ofundayo. Yes. Ukuthi hayi sandile kodwa ngiyahamba nje kodwa angizwa kahle. Hayi ke silungile ukuhamba ke siyeNdwedwe. Kanti uma sesihamba uyabona lo baba lo we ambulance. Ukuthi hayi mama enyaweni zakhe ngathi khona urongwana. Bese ngivuma ke ngithi na cha impela ukhona urongwana. Umzimba wami awuright njengeinsuku. Yes. Kodwa la phezulu hayi kuhamba kahle. Yes. Ngaphakathi enhlizweni. Umzimba kuphela engawuzwa kahle. Hayi ke bese siyahamba ke siyeStenga ke. Bafike basebethi ke eStenga ke wena mama uzogoduka ngale ambulance le nifike ngayo lo uyasala yena uzosale aqule ngolomono wakhe. Hayi ke bese ngiyaphuma ke ngiyahamba ke ngithi mangithi nje gelekeqe eminyango awunayo lento mbondade sinayo eambulance shothi bayashintsha namayale kushayela omunye uma sibuya kushayela omunye. Hayi ke
ngigibeleke la i-ambulance ke yabuya nami nje ngedwa le ambulance. Yafika ke la ekliniki bangehlisa ekliniki basebethi uyabona ke mama ungaphazami ungasukumi la ngoba umfana wakho baba kunemoto ezofika la izokuthatha. Ayina ngempela ngenze kanjalo ngingaphazami. Usutha bese efika lo mfana uthi athi hawu makaluya usufikile. Bese ngithi mine athi hayi sesizohamba ke manje siye ekhaya nayi imoto lapha. Bese ngiyamlandela ke lo mfana sambe ngifike ngigibele kule moto. Kodwa ngigibela nje anginakho ukuzizwa kahle. Yes. Ngihlulwa nje ukuhlehla ngihlehlele la ku driver ngoba phela kuzohlala lo mfana. Yes. Ngizwe ukuthi ahambe kahle. Umzimba wami awusho khona. Ngibe sese ngithi ngiyahlehla yakuhlehle kahle hle. Yes. Ayike ngize ngicine ngihlehlile kancane abese gibela ke lo mfana naye. Bese yasuka ke imoto isizalana. Shuthi mayisila phezulu emgwaqweni bese ngiyehla. Eyangehlisa lo mfana wemoto. Kanti nangu uluya nayo ngihlangabezile. Ngithi mangithi ngiyahamba awuluya usola asuluya yebo sengilana athi ayasambe ke siye ekhaya. Hayi sehle size singene khona la ekhaya. Kushuthi ke bese siyalala ke. Mase silala ke ayi kushuthi ngibe nakho nje lokuthi umzimba wami awuhambi ngendlela. Bese kuthi ekseni khona umfana omdala. Bese ngiyehla la ngincike kancane ngifike kuyena ngithi hayi Thabani awungihambisi ungise kumuntu ngoba manje nakho angiphilile kahle ngiyeza ukuthi lento ithanda ukungiqinisa. Yeah. Hayi uluya angasho lutho futhi asukume njalo ageze nami ngibe ngilunga lapha ngasenhle. Hayi ke silunge siqhubeka sambe. Sike siyithola imoto la ka8. Hayi sambe sesifike lo muntu. Futhi ke lo muntu afika athi lo muntu wena mama ungena stroke. Aye angazi phela futhi stroke into eyenza kanjani futhi azisho impawu zo stroke. Hayi nami bese ngiyavuma ngoba phela vele lento iyona vele ngilethe lana. Hayi abese eprofetha ngendlela profeta ngayo ebese ekhipha ke izinto engizoyisebenzisa. Hayi ke sivalise yena simfana ke asale ngale Everelem ngoba wayezoqala etohweni. Mina ngibuye ngizina. Futhi mangifika la sekuzoba umgqibelo. Hayi bese ngiyawusebenzisa umuthi lo angingezona ukuchatha. Oqale kufona umakoti athi umakoti ayi amtshele nje ukuthi ayi uma usebenzisa umuthi la uyaphalaza manje uphelwa namandla nje amkhesimeni. Abesethi lo baba uyabona ke lo muthi usebenza impela umthetho wawo usebenza kanjalo njengoba ephalaza nje futhi kuphuma kona lokufa lokho obekungene ngaphakathi kuyena. Hayi ke ngiphalaze ngihambe ngendlini lapha angihlangabeza uluya ngihambe ngendlini mangifika endlini nakhona endlini futhi ngifike futhi nakhona ngiphalaze bese kuyamake bese ngiyalala ke ngesonto ngivuka hayi akusefani ngesonto sekuthanda ukuthi manje ngikwazi ukuhamba nginyathele manginyathela kunyatheleke noma kunganyatheleki njengendlela engijwayele kodwa nje kukwazi ukuthi kunyatheleke. Futhi kwaba kanjalo. Igama okay. Umuntu uzothi yini ayenza ukuthi yena angaboni ukuthi khona lento yamcindezela ngoba umuntu omdala lo. Umfana lahlekile. Ukuze engaboni kuyena ukuthi lo iring la ifakile yami. Angazi nami ukuthi kwakwenziwa yini ngoba ngaze ngabuza ngathi nawo. Awusasho ngani manje ukuthi nayi into manje iyangincinza la esandleni sizama ukufaka noma insipho siyidonse siyikhiphe sizama ukuyikhipha kuze kuvuvukale kube ngaka yini eyenza lokho na. Oh phela ikhanda lomuntu malibheda.
Avaza ngizangiphendula. Unokuphazamiseka. Nokuphazamiseka kakhulu. Ekhanda ke. Lento yokuphazamiseka imqala nini nje? Hey. Isinesikhashana. Sinesikhashana emqaleni phela. Manje okay. Alright. Sifuna la umuntu ophazamisekile ngokomqondo ube esibhedlela ngoba beyokhipha iring ebila kuyona emcindezela yakho. Alright, wathi phazamisekile ngokunjalo kwakhuluma ukuthi waphinde washayiswa imoto. Yeah. Kwaphinda kusho ukuthi konakala kakhulu kunakuqala. Yeah. Njengamanje kodwa into esiyifunayo esibhedlela abathini niyamthola ukhona akekho bathini esibhedlela? Hayi umfana nami wami lokuthi uyami efona uthi yena ma umqondo wami ususangene manje ngoba ngithi ngiyafona ngiyambuza lo uluya kuthiwa amukho la esibhedlela. Ngithi mina kanjani ngoba sangena naye nomuntu weambulance nami naye. Baze bambuza ukuthi ubani igama la ngasho ngathi mina umlungisi Makhanya. Nimfake esibhedlela. Uthe esibhedlela yini igama lazo? Stenga. Lestenga, yes. Manje mase niyombheka anisamthuli. Asamthuli. Wahamba ke lo ndodana lo. Waya kombheka ngisazi ukuthi wakolesingaki. Wafuna naye wafuna wangamthola. Okay. Kulungile asibize undodana khona ezoyihlanganisa kahle lenkulumo. Siyayizwa isindlaleke kahle ngomama ukuthi wena ufuniswa indodana yakho phazamiseke ngomqondo hambela iye esibhedlela iyokhishwa iringi la esandleni kodwa kuze kwemanje ka anithuli qhawela kithi ake uze. Okay, right mfowethu awusithathe wena uzosinikeza kahle ke sitshene nama date umfowenu ongakanani asiqale lapho nje umfowenu ongakanani? Mina ngilama yena umfowethu wesibili kusuka kumdala. Oh yeah, okushuthweni ngowesithathu. Yes. Plus or minus uneminyaka emingaki? Wazala ngo1985. Yeah. Shuthu na 40 impela. Okay. Awusilandise lesi sidumo suka nini kwenzakalana sinikeze nje yonke into eyenzekile uze uzofika ekutheni uzobiza thina ke manje uthi nathi ake sisobamba la singabamba khona. Kwaqala ngomhla ka8 ngafonelwa umfowethu lo owenza ithishingi wangitshena athi bafula ngibuye ngaba nenkinga la mangibuya kade ngikhona ngifika le ndoda le yasekhaya umlungisi ufake iringi la emnweni so isandla sesivuvukele kakhulu. Ngaze ethi mina mfethu yabona nje utshela mina nje ngikude into engizonicela niyenze muhambisene endwedwe athi ke lensizwa hayi sizomhambisa ngomhla ka9 angitshela ukuthi hayi ke sesiplanile uyahamba ngomhla ka10. Yes. Ka10 aphinda ngifonela hayi ngithe mina ngiyale esikoleni bahambile. Yes. Hayi nya kudluleke umhla ka10 lishone ilanga ngomhla ka10 angifonela athi uyazi bafula nginenkinga umama ngimfonela njengoba ehambise umfowethu esibhedlela uyangiphendula kodwa manje asizwani naye kahle hle. Okay, hayi kuqhubeke futhi isikhathi kuthi ngabo past 6 angifonela athi hayi sekungcono ngifonelwe yiparamedic. Yes. Yangitshela ukuthi iparamedic uma bazomlifta bamlifte esuke eStenga bazobuya naye beze ngala endodwe la basukele khona. Yes. Hayi ngithi hayi mase kunjalo ke kulungile. Hayi ngabo 8 futhi angifonela ukuthi hayi uma ugcine esetholakele kubeke umhla ka11 ngomhla ka12 angifonela athi yazi laba futhi kunenkinga ekhona le ndoda mangifona lapha ayitholakala ngithi mina ngizocela wenze kanje ube nesineke sokufona ngoba ongenze mhlawumbe utholane nomuntu ongenasikhathi athi hayi ngizophinde ngizame
ngakusasa athi ukhala lize licishe alo ngitshena athi hayi bo bafu insuku njalo ziyaqhubeka from umhla ka11 yes bafu lo muntu angimthole esibhedlela mase ngithi mina yabona ke mawusho kanjalo ngomhla ka15 ngizovukela khona ngisuke ngomhla ka15 ngihambe ngeStenga mangifika eStenga ngafika ikhathi kwako9 hayi ngifike ke ngicele lapha ukuthi ngizobheka umuntu kanje ayi bethi abamtholi lo muntu nje nasemawodini abamtholi kufika into ethi mina loya ngicela ungisendele le number yomuntu weparamedic ngoba manje angisazi ongenza mhlawumbe uma waphambanisa isibhedlela ayangisendele inamba ngimfonele ePutu njani ngicela la ungilekelele kunabantu owabathatha ngomhla kabani kanje athi lo bhuti hayi ikhathi ngicanga ukuthi kwakula kusuka ko3 past 3 kuya ko4 kodwa lo muntu ngamisa eStenga imini engaze ngabuya noma wakho ayingibuyele emuva ke ngifike ngisho ukuthi hayi umuntu wayeletha uma kanje uthi iparamedic ngebala ke igama lakhe litholakale kwibhuku lokuqala eliwhite bathi leli lokubhalisa umuntu mayifika yes ayise lo bhuti inkinga ke la ikhona kuleli green lama record ukuthi ulalisiwe umuntu dischargewe asilitholi leli igama asibheke nawe la ukuthi yena ungale mina ngingala ayise okay ngicela ungibizele iID yakhe ngikhiphe iphepha ubhuti ngimnikeze lona abuye nefile athi kodwa mangithola ifile akobe kushuthi lo muntu akekho la ngoba mawukuthi ula kuyobe ukuthi fanele ngabe ifile unayo ewodini yes abuye nayo ifile ayivule athi nazi izinto ezivela uyayazi le number ngisho ukuthi uyayazi nale date ngiyayazi waye kade beyo ngiqaqa kabusha lo mthungu wakhe sekhanda last year kwase kuthiwa uzobuyela ngo February 3 into kanjalo nje but lokho ukuthi wayehanjiselwe iring ngomhla ka10 kwifile akukho kuvelayo ukuthi wacheck iBP wenziwani waattend ubani walala kiphi wodi akuveli athi lo bhuti ngisacela ukufonela kuona wonke amawodi yes hayi angifonele kuona wonke amawodi asentifethu ngoba vele iweekend angikho busy kakhulu unaso isithombe somfweni ngithi mina ayinasi ashuthi ifoni ayisethi ke ngizocela ukuthi ke silandelane sihambe sifuna la emawodini safuna nalo bhuti ayikwacaca ukuthi asimtholi ayisethi lo bhuti uma kunjengoba ukhala ngothi wayephazamisekile nala kwefile ama record akhona ukuthi umuntu kanjani ngizocela uhambe uye station wahlambe waphuma la watholwa amaphoyisa hayi mangifike station ngafica amaphoyisa u2 ku reception elaligqoka uniform elinye lingayigqoki kodwa kwabantu besifazane ngibachazela istory ngiveza mase bethi bona hayi if une problem siphuma ngasemaselini kuyimanje asinayo umuntu kanje sizocela kodwa ke uhambe uyovula icala ngasendwethu selishonile ilanga ngishaya imoto ngibuye akusasa futhi ngavuka nganikela endwethu sekuyisonto ke manje mhla 16 yes mangifika endwetwe bethi asinqaba ukukuvulela icala unaso isithombe ngithi anginaso bethi hamba uqala uyoprint isithombe internet cafe hayi mangiyo print isithombe ama internet cafe avalile kube ukuthi ke manje angisenayo way forward ngoba anginaso lesithombe abasifunayo ngibuyele kubona ngibatshela ukuthi isithombe angisitholi asebethi bona ukukuvulela icala sinqabe kodwa wazi ukuthi ukulivula kwakho la ngeke ukusize ngcono uye kolivula ngale la kuzothi noma amaphoyisa khona epatrola esenayo intethi kunomuntu ofunakalayo olahlekile kube ukuthi isonto vela ama internet cafe avalile kube uMonday ngoMonday ngithethe ngiyakhona ke ngaba nenkinga yemoto ke yes izolo ngoMonday sengibe nenkinga yemoto la ngaqala khona ukuxina ngocingo ke manje yes waze wa responda ke saqala lapho ukuxhumana izolo ke ngalinda futhi
wagcina ufikileke njengoba kuze kube namhlanje kodwa nje esibhedlela kwacaca ukuthi akekho lo muntu lapha futhi angiyitholanga into ethi wafika noma akafikanga lucky ke umuntu weparamedic angifonele izolo athi bhuti namthola na umfowenu ngithi mina cha asimtholanga asho kubhuti weparamedic ukuthi ayi komele nibuze isibhedlela ngoba mina yimi engangimhambisile bona onesi baze bacelela uma wakho kuthina ukuthi ngoba sekulate vele umfowenu uzokwenziwa lokweringi yes angasala bacelela uma wabuya nomuntu weambulance njengoba sekuze kwafikila ngala namhlanje ngake ngenza nevideo ngaposta akukho engeke ngakuthola ngaye ilokho nje Africa my continent ilento yokuvula icala kuthiwe hamba olivula ngale ukulivula ngapha ngeke kusize ngeke ungisize bathi kodwa kungimina mangifuna ukulivula la ngingalivula kodwa lo file izoyihlalela lapha endwetwe akho umseshi ozohamba weyibheka leyo nto stand I'll transfer icala ukuthi ukusenza kwamaphoyisa bakumswela ngikwazi okay nami angazi bakithi ibe ngisho nje nami angazi mhlawumbe bazosiza abazi ukuthi ke icala kufanele kulivule la kwenzeke isigameko khona kuphela yakwazi mhlawumbe ulivula kwenye indawo mhlawumbe kuya transfer u1 lo uthi umuntu oyiparamedic uthi engafaka ikhanda lakhe impela kwi-block uthi yena wamfaka esibhedlela uthi nje wamfaka waze walifta uma waze kwaba uye ubhuti ofonela la ekhaya ukuthi khululekani uma wenu usendleleni sibuya naye simlifte sisuka naye eStenga sibuyela naye endwethu umama njoba nibonile uyafakaza uthi singene la kunodokotela khona no sister nange sangena khona esibhedlela okusho ukuthi wena mawufika lapha esibhedlela wayibona ikhona into ebhaliwe ilele linye lokulala ibhuku la discharge akuveli kodwa leli kuyavela ngawo futhi umhla ka10 ukuthi wafika lo muntu la esibhedlela khona amagama akhe khona iID number yakhe khona igama lakhe mase kuba inamba yefile la abayibheka ngayo okay ukhona lapha ngoba na ifile bayibheka bangibuyela nayo bathi kodwa sicela ubuke ayikho into elinka nomhla ka10 ama data khona history yokuthi vele kwi-file manje yes kusho ukuthi i-register ukhona but ifile inayilandwanga ifile kufaka ukusho akukho kukulinka nokuthi uzelele ukwering okukhona okudala Africa my continent angazi inzoka ikay phuma kwentombe emgonqweni asikwazi ukuyikhona kodwa kuyacaca ke ukuthi ke indaba ilapha esibhedlela umuntu ke uzozama ukuthi aye ngasesibhedlela ayolalela nje esibhedlela ukuthi ikuphi abangasiza ngakho ngoba kuyacaca ukuthi ungenile esibhedlela manake esibhedlela ama security akhona noma wekho akhona egate nakhona kwele imoto nala kungena khona abantu akhona ukuthi akaze sibheke kumse kuzobheka ukuthi phela mhlawumbe esibhedlela kunocingo kunezikhala ongenze ukuthi mayingaphuma ngegate oba siyakhuluma ukuthi uphazamisekile mayingaphuma ngegate kungabe uphume ngekhala kodwa mhlawumbe waphuma engakayigqoki uniform sagqoke lezi ngoba afike bawuna kuyasho ukuthi wayengakalayi ukutholakala imali lokukhuluma hotel mhlawumbe wabona unini engasekho avula pho umlandela amaphoyisa lapha mawugqoke kanje akunazi azibuza wabona umuntu nambuza emaphilipini akukada kakhulu masugqoke uniform yasesibhedlela yala kuzophumeke lapho ukuthi waphume ngala gqoki ingoza esibhedlela okusho ukuthi ke indaba izothi ngesikhathi lebembhalisa lo yilo wambhalisa okuzofuna ukuthi ke asize ukuthi uthe mayimbhalisa befuna ke yombhalisa kuphi ukuze eye wodini yilapho nje ukuthi yena mhlawumbe uzothi yena uyazi bengisabheke phansi yabo ngesikhathi ngibhala ngathi mangithi ngiphakamisa amehlo hey lo muntu asabona nangokhala yilokho bese ke uzothi ke uma sekwenzeke njalo cha ngibhalile report kanti ku supervisor wami
ukuthi ngilahlekelwe isikhulu yabona isuke kusupervisor kuze kube ne-CEO wesibhedlela uyazi ukuthi lana sinodaba onje uma kufika abantu abayizihlobo zalomuntu naku uthe ephakamisa amehlo wathola ukuthi akasekho kodwa nansi ireport esho ukuthi silahlekelwe isiguli okusho ukuthi ngabe manje sikhuluma udaba lokuthi isibhedlela isona esicinga isiguli yes nomndeni sesibambisene hayi ngicabanga ukuthi ke iphelele lapho nizosilekelela makukhona sikujampile nesikujombile ngokungazi kwethu uba phela lapha umnyama ongenafu yabona siyabamba nje siyayeka noma singaphethe lutho kodwa sicela nje onolwazi asilekelele ngokuthi ke umkhondo siwufunaphi ubani ozosilekelela kulolu daba ngiyabonga kakhulu Africa I thank you